Wonke umuntu umphumela wamazwi awakhulumayo. Ukufa nokuphila kusemandleni olimi. Ngamanye amagama, yonke into iyona, yonke into mawuthatha isibuko uyibuka, uhlobo lwempilo oluphilayo luyilento wena oyishoyo on daily basis. Mawuyibiza ngesihlupheko, uzohlupheka uzufe. Mawuyibiza ngento engalutho, vela uzukuba yilutho. Mawuyibiza ngokuthi wena uzofa, vela uzofa, sizokungcwaba. Wonke umuntu uyilento ayishoyo ngolimi lwakhe. Mawufika phakathi kwabantu uthi, "Ngubani mina? Ah, mina njengoba ngingelutho nje," and uyohlala uyilento, ngoba umuntu umphumela wento ayisho yena on daily basis. Mawuyibiza ngesehluleki, vele uzoba isehluleki, ngoba yinto eshiwo uwe le zonke insuku zokuphila kwakho. Ngoba kahle kahle uzoba yilento wena oyishoyo. Mawungasho lutho, ngawuvela uzoba yilutho. Ngathi bengathi makuvuka ekuseni ke ushayele phezulu, uthi uthi the future doctor, uthi, "I am the future doctor, I am the future mayor, I am a teacher in one of the schools, I am a nurse." Zisho lento ofuna ukuba yiyo, ngoba lento ozoba yiyo ilento wena oyikhulumayo. Ngingami ngakuthi ukhuluma into eyi-wrong ngempilo yakho. Phathwa ikhanda kancane, ngafa. Awutrain ulimi lwakho, awuqeqeshe ulimi lwakho, ke liye kukhuluma ukufa, ke likhuluma ukuphila. Yonke into umuntu alikhuluma alibuyi lilambatha. Uma uvula umlomo wakho ukhuluma lento oyishoyo, izoba njalo. Train ulimi lwakho. Awuzwa abantu bayajabula, bathi sifile injabulo, injabulo, kodwa bakhuluma ukufa enjabulweni. Awuzwa umuntu kade elambile, ukudla engenakho, bamthengela ukudla, bagcwalisa igrosa, ethi ngifile igrosa, noma sekungena izinto ezizomphilisa, nokhuluma ukufa. Shisa ilanga, bathi safa ilanga. Alishintsha uNkulunkulu, amboza isibhakabhaka, adedele imvula, safa imvula. Usathane unirobhile. Usathane wanitshalela into ukuthi njalo uma uqala ukukhuluma, before ukhuluma into epositive, uqala ngokufa. And igama eligijima phambili empilweni yakho, noma usungayikhuluma enye into enhle, but the first word eligijimayo empilweni yakho lihambe phambili yilelo lithi "Ngafa." Oh, Jesus. Jesus. Awukafa. Yekela ukukhuluma ukufa, khuluma ukuphila. Uthi ngizophila. Inkinga yakho, njalo ukhuluma ukufa. Shiwe oyakho, uthi kuphelile ngami, kanti uJehova uyixosha ngamabomu ukuze kulunge izinto zakho. Ngoba khona umuntu okubambelele kuyena, kanti ubambelele ethuneni. Wonke umuntu umphumela wamazwi awakhulumayo. Ukufa nokuphila kusemandleni olimi. Ngamanye amagama, yonke into iyona, yonke into mawuthatha isibuko uyibuka, uhlobo lwempilo.